Sidinwe kanje nomkhosi asikaze sidinwe kanje namakruger mfethu yabo inombolo ezenzenga la elokishini siyabamba ukuthi shuthi siyafiliziselwa o17 ithina akuthiwa ginqa imoto noma itruck yashukela ku-N2 ingcinge siyithola hayi emakruger ekunoshukela elalela mfethu phuthuma lifiwa ngamabhara sifika namashiti kuzolanda ushukela umgaqo usuku umnandi mengwanetha ngingenze umbhubhudlo same time awukho umuzungu anashukela asitheni ginqe itruck yempuphu semgaqo la qhume khona imoto yemali maginqika itruck yempuphu ama-calls angenayo lalela mhlawumbe leza sibuya nezimpuphu ngampuphu kusuka lalela imndeni yonke isuka ishintsha ngapharishi ngapapa ngaphuthu la irayisi liyapaka mangabe seqhuma imoto yemali sibone indabeni sizwa sesibone indabeni ngiyangena inkholo hayi kapteni ubula vele seyinhlelo zokuyothenga igedlela namakruger sithe sifuna ukuthenga u7 seats wait suumkhosi lento iqondeneke bese ngeke emalini anisibizi bafowethu mengabe qhuma imoto zezimali angisho ukuthi into eright ukuthi kumele kube khona udweshu ukulimala kwabantu but engikushoyo ukuthi mengabe ginqika imoto yatshwala ingcinge esiyitholayo kuginqike itruck yempuphu ingcinge esiyitholayo meqhuma imoto yemali kumele size sibone indabeni yonke enishoyo sinama-Kruger splana because lapha kuthiwa kunotshani usplana nje mfethu uthatha initiative uyokuyocenta kuleya ndawo you never know